baby cela ungangithathi mina ngisasemncane safesa amaphupho ay umndeni wami usangidinga ingosi yami isangidinga. Sure. Great. Sharp. So, selifikile lelanga ndoda uzizwa kanjani? Ngizathini vele. Ngijabulile but at the same time Thiswe hayi lezi nje angizijwayelanga like. ijwayele like everyone is happy about this. How can you not be happy and nami ngijabulile sekuthi manje yabo mehlo wabantu. Into ezokuqala nje ezenzekayo leso but ngizozama ukadjust. So ngiyabona nemoto sezifikile uzizwa kanjani nje? Yabo manje khani ne-reality kicka in ukuthi okay vele So uyogcoka manje? Manje ngiyagcoka bese solanda ipartner. Oh, partner. There's a partner. Okay, no. We are hype about that. Ngiyacabanga mhlo uzoyigcoka. Sizokubona ke mase sigcokile. Moments later. Mina ngubaba Simphiwe. Mama kaSimphiwe. Nifila kanjani namhlanje ngalilanga elikhulu kanje? Sifila kamnandi. uNkulunkulu usigcinile wagcina umfana. Sithi ngisho ukuthi indlela yakhe from namhlanje kuya phambili iqhubeke, and I hope ukuthi nani njengamakhazi wakhe ngimsupporta, and what I want and what I know ukuthi this is the first success, the rest is coming. Uye ke lo malume uwanya okay. Mama wenu ufila kanjani ngalilanga elikhulu kanje? Ngijabule kakhulu ngiyambongela umfana wami ukuthi uhambe waze wafika lana. Dala silindelele langa le-matric dance selize lafika, sibonga uNkulunkulu nje ngakho konke namandla sibona sesamlungiselela from ekuqaleni kuze kube manje. Sibonga kakhulu nje, siyazi ukuthi konke okuzayo hayi kuzokhulu ke manje masisuka la nje asilanda into eyinkulu indaba ila. Siyabonga. Sanibonani guys, Simphiwe lo. Namhla it's my MD 2025. Silungisela ama-matric dance. Umnikazi wendaba nangu usagcoka la phakathi silindele nje ukuthi aphume manje. Langa namhlanje special hlanganeni umzala ne-time langeli 1 ihlangene celebration onyazisa uwanyo. Namhlanje siya celebrate man, yazini ilanga elihle elikhulu lenjabulo for thina namhlanje le-matric dance yakhe ayoba umlunguzana namhlanje. Ngijabule kakhulu, angazi nje ukuthi ngayenzani, angazi ngijampele phezulu or ngikhale or ngenze mara nje ngijabule kakhulu umfana wami akahambe waze wafika la kulelanga namhlanje. Okay. Nje ukuthi aqhubeke nemfundo yakhe, aqhubeke angabheki emaceleni, angabheki zonke izinto ezenzakalayo. Yena nje okwakhe ukuthi aqhubeke nezifundo zakhe ukuze akwazi uku-achieve konke akufunayo, okunye nokunye kuzolandela emuva. Yiko nje ngamkhuthaza ngakho nokuthi ahlale emkhulekweni nje, konke esikwenzayo sihamba ngomkhuleko, akukho okunye esihamba ngako. Ngamkhuthaza nje ngaloko ukuthi ahlale enkosini. Okay. uNkulunkulu ukuthi namhlanje azangigcine ngenze u5, but ke usingaye umfana wami ngithi ngicela ukuthi uNkulunkulu amlonde naye angashifti, uyazi ukuthi sibuya empilweni. And then noba simthumela asimthumele for thina phela, simthumela for the whole family. USimphiwe namhlanje makahamba kwe-matric dance 2 weeks to come uzobabhala, 8 weeks uzoba se-university, uzobamele the whole family, bonke namakhazini wakhe ala umele wona, umele mina nomamakhe. Ngithi mfana wami ngicela ukuthi usiphathe kahle njengoba sikhulisa ngakhona, ngiyakwazi ukuthi akekho usi-disappoint, and you must know ukuthi mawula or la uyakhona umelanga mina nomama kuphela, umele isibongo sonke sakuphela. All right, no, siyabonga. He looks good, by the way. Yeah, but more than anything, I'm proud of him, you know. Okay. Go and be alive.
ngumama kaPrithi, ngijabule kakhulu, ngiyabonga umndeni, support family, bomakhelwane, ihlobo, bangani. Thank you so much. Yini okay, yini ongakusho nje uku-advise umntanakho since azophuma namhlanje ngalelanga namhlanje? Ngakusho ukuthi lokhu la kwenzako proud ngaye, asiphathe kahle nje ngakhula yakhona. Basiphathe kahle konke nje bangaphuzi. Alright, guys, bahambe kahle babuye basay.
Why? Basha abantu bagezile. Mara bashe ne. Mara idlula basekhaya. Awukhona hali. Hello Piwe. Unjani? Sowuphila kanjani sowungenile? Hayi man umoya uyayehla Sowehlile ne? Okay ke. Guys. Period. Baba ngo-10. 10 siyakulanda. 10 Piwe 10. 10. Siyadlala sizi. Or ubuya kusasa or awubuyi. Ngo-10 siyakulanda ne? Asinandaba ukuthi wenza ngo-10. 10 ebusuku. Nakusasa ekuseni ngabuya. Ngiyakwazi. Ngo-10. Ngiyakwazi. Ngo-10. Yadlala bu. Okay, usibonise some quick moves nyana. Like you like Ino, abakahambi angasikhipela umshini. Yeah, we be. Yeah, but I'm just going to Guys, please look at our camera. Please vlog Can vlog us. Kala guthini beni a part of the vlog. Gana pi. Na wala paphakathi. Tangathiwe. Kaluikal. Okay. Uzene ngomho sichade ngomso dikzalele ngom sazane uzene ngomho sichade ngomso dikzalele ngom Bye Piwe. Sanibonani uThemba wakubheka TDK ubaba kaSimphiwe. Sanibonani babukeli ukhulumayo umama kaSimphiwe kubheka happy kubheka ngigama ngiyabonga. Siyabonga ke ngithanda ukubonga kuyo yonke ifamily ishobo nabangani for support ngethutyeni kaSimphiwe. Sithi sibonge kakhulu na next time support nabanye futhi siyabonga.
Siyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu ozile ihlobo, ikakhulukazi laba beyimoto bebasisapotile ukuthi siphelezele umfana ku-matric dance yakhe. Ngathi uNkulunkulu angababusisa nabangani bonke nabomakhelwane. Siyabonga nge-support. Nkosi ngathi nganibusisa. Siyabonga. Yeah, don't forget to share, like and subscribe on Katites Digital.